kama Aweshe inkabi zami hawu Zulu Brothers ibuyile inkabi zami-ke la yimi nobhuti la sibuya emsebenzini sibuya sithe masiqeda malini kushayisa nje namuhla sivele qala ngena one sisentuzaneni sibone ugogo before semakhaya yabo sithi sithenge kancane la ey'tolo manje bafuna ufika kubona omunye usisi mzweni uthini yabhuda ayenza tiya nje ayenza papa sawubona wentokazi laphilini mama mara mfowethu awufuni kuba umakoti wakini lo bengasakwazi-ke ukuzwakala kulama voice la bengiwarekhoda mina ngoba zange ngivule leyo ukuthi ngizwakale ngapha nangapha yabo manje nje futhi i-vlog yethu-ke le bafika ningakhohlwa ukusubscribe like comment yabo. asambe-ke ngani kama asambe ngani kama sibonge sisi usale kahle ntokazi Sibe sesihamba-ke sizongena ey'motweni sobona ugogo-ke. Shila mikijima somashi oh yeah oh yeah Itamba shila mikijima somashi oh yeah oh yeah Itamba shila mikijima somashi oh yeah Shila maukijima Shila mikijima Ana-ke ngebese ngingena endlini-ke sosobingelela ugogo uba futhi ngifuna ukungena ngale in-front door yabo. Ngithi hhayi asengimlinda angene sokwazi nje siqhubeke yabo. Ngambona-ke laphaya besekabukabuka konje le game bafethu ayibonisi noma uvule umnyango uvale umnyango yabo omunye umuntu makafuna ukungena. Lana-ke bese ngimbiza ngithi bafisa singabheda ne-room buya phela ugogo ukulindile uyabo. Ngambona ngathi uyadideka yabo. Agcine sekafika-ke ama phansi kwami nalaba bafethu eyi akuzwakali kahle kumina kukhuluma yena nje uyabo. Sobe silalele yena nje lana bese sima-ke bese lapho wafika khona sawubona ugogo magogo nangambulisa ugogo ma zikhiphani magrizi basixosa ngey'tethi mfowethu sekukhuluma mina lana bese yena aphendula yebhuti abuyela kaya bhuti 30 June bhuti
Lana-ke sesikhuluma ngokuthi kuyahanjwa ama-foreigner Bamba ngithi ya idrone yabo KZN sesicocela Dalanda nogogo ngizwe maye thina ngikhulu sithi naphakela se-KZN nathi umthakathi. yabo. Sokwazi nje sobika le moto buka nje manje sesiphakamile sinamakhampani yabo, kuhleleke kahle-ke manje. Gogo amthanda kabi Phakela Mthakathi afuna Ben 10 gogo. Phethe igroza-ke leya ngithi hamba ayitshela ingane ukuthi kuyokhipha igroza. Lana-ke Umuve nje besekayomtshela-ke ubhuti ukuthi ayilande ingane yabo nje sayofaka ihathi amcinga yabo. Uthe makafika le ngezansi sekangitshela ukuthi hhayi ingane ithi hhayi iyakhala ngoba kungani sihambanga naye masothenga iy'moto yabo. Iyakhala ingane, hhayi manje ngithi hhayi kuzokhula mani kuzolunga yabo. Yabo. Ke lana-ke besekayeka ngibona-ke angimazi besekadidiswa yini ukuthi ayotshela Mlando arenzeni angazi. Bese-ke sekabuyile la sekazotshela mina-ke manje ukuthi hhayi ingane iyakhala ithi hhayi asihambanga naye sothenga iy'moto. Ngamtshela ukuthi hhayi soya next time. akwatile bafu, akwatile bafu. Ubhuti akwatela ukuthi sihambile sathenga mova samshiya. Manje akhala bhuti wami ukuthi uyeza bhuti uzoyikhipha izinto emotweni. Bhuti hhayi asala gogo akhuluma wena shaya i-drone lapho. Lana besengimtshela ukuthi asihambe sobona umakhelwane kade sagcinana nomakhelwane. Sizwile nokuthi sekathenge nemoto umakhelwane yabo. Sihamba siya kuye-ke manje ngitshela ubhuti ukuthi asihambe yabo ngiyavula ngivale naye uzozivulela efonini yakhe avale yabo. Ngeke sibonakale ukuthi kube ihamba kanjani. Bona sahamba Pholo, Pholo alithengisile Facebook bhuti ayiphoste Facebook athi for sale. Vele kumele afambe aye ekaya naye. Vula lo mnyango ngeke kubuza wena hawu. Ukuthi kule Zimbabwe lo ozokhipha inyanga emini.